Ngibabingelele-ke abathandi nababukeli boMzansi Podcast. Igama nguMzwandile Ngwamsani oqala ukungena kuleli page. La babukeli bami sibhalele uZinhle wakamtshali. Usisi uyakhala uthi uZinhle la uhlukunyezwa uma wengane. Uma wengane Nkosi yami umhlukumeza ngale ndlela yokuthi umbhala kuma-social network, social media, into enjalo engathi umbhala phansi impela amusho engathi futhi lo mawengane indlela amhlupha ngayo uke wamnuka ngestori esibi sokuthi engathi wakwalahla ingane. Kodwa-ke angithandi ukuthi indaba kube yimina oyikhuluma kabi le ndaba ngoba engathi umngani wakhe. Sesizinhle, Yebo bhuti. uyaphila ma? Ngiyaphila njani? Hayi siyaphila. Nami bengizocela bandla ubingelele abathandi nabalandeli boMzansi Podcast. Ubabingelele ubatshele ukuthi igama ubani. Nginibingelele balandeli. Hayi babheke ungabasaba yabona. Nginibingelele balandeli. Nginibingelele nonke. Igama lami nguZinhle wakamtshani. Istory uma wengane unokungibhala ku-social media. Mengibhala ku-social media ungibhala ngestori sokuthi ngake ngaboleka ingane, ngathatha ingane ngahamba nayo ngayikhiphela egalera. Masifika egalera sike sathatha ingane sadlala ngayigcina ingaphakathi kwama-escalator ntonintoni ema-icing, e-ice ring. Ngayigcina ingaphakathi lapho. Sekuyaba mase ngithi ngiyaphenduka ingane ayisekho ngaphakathi ey'nganeni ebeyikade yidlala, ingane ayisekho. Kwathatha u-2 hours mangithi ngiyayibheka ingane ayikho, ngihambe ngiyoriphotha kwama-security. Mangiriphotha kwama-security, ama-security athi azongibhekela ingane. Kube ne-security ebelingaphandle parking lithole ingane isingena emotweni yekwerekwere. Mingena ingane emotweni yekwerekwere bese-ke isalahlekile, ngike ngafonela ubaba wayo, ngafonela noma wayo ngoba bese ngi-stress ngingazi ukuthi ingane ngingayithola kanjani. Mese ngibatshelile ngiphinde sengiyitholile ngiphinde ngibuyele kubona ngibatshela ukuthi ingane sengiyitholile. Kuthe kusenjalo ingane sengiyitholile, uma wengane kanti vele besike saba bangane before noma wengane. Uma wengane shuthi usaqhubeka udinga ubaba wengane kuyena. Mese amdinga umsendela iy'thombe zakhe enqunu, uyaqhubeka uyabhala uthi uyamkhumbula, umsendela ama-message, usamfonela. Angazi ukuthi kwenzakalani kodwa meke wezwa ukuthi ifoni i-answe mina uyayivala ifoni. Mangimbuza aphike as if akamfuni, enze ngazuthi akamfuni, athi kube uyomfuna ngabe kade abuyela kuyena. Enye into ingane akayinaki kodwa akasafuni nengane, ulwa ngengane. Ubaba wengane naye akasathembi ngisho ukuthi indlela akhuluma ngayo uma wengane wenze ngazuthi mina ngisazophinde ngiyilahle ingane yakhe, akasangithembi ukuthi ingane yakhe izohlala nami as if ngingayidayisa ingane. Mengibhala ko-social media nomakhelwane bayabuka, bayabona. Mabebona iy'ngane ayisakwazi ngisho ukuzovakasha egcekeni cause iy'ngane bey'fika izodlala egcekeni. Ayisezi iy'ngane ezodlala egcekeni just because basaba ukuthi ngizodayisa iy'ngane zabo emakwerekwereni as indlela asho ngayo ku-social media. Kanti lo sisi esikhuluma ngaye la sisi ni kanjani naye? Besike saba abangani before, manje asasibona abangani. Indoda kwakuyeyabani sabangani? Indoda kwakweyeyakhe. Wamthathela indoda. Ehlezi engixoxela ngendoda yakhe, mengixoxela ngendoda yakhe emva kwalokho kwahamba isikhathi indoda yakhe yamshiya, bahlukana, kwathatha 3 months indoda yayisishiyela mina. Yayisikhona ingane. Niqala u-friendship? Yebo. Waphenduka usustar? Yebo. Hayi. So manje yini kokhala ngayo kuMzansi Podcast? Ufuna siyokusiza ngokuthi sithini kulo sisi? Ngicela ayeke ukungibhala ku-social media, ayeke ukulibela engithuka. Ngoba manje sengisaba ngisho ukuhamba endleleni ukuthi omakhelwane bazothi mangihamba ngizotshontsha iy'ngane zabo emgaqweni. Mangihamba ngithi ngiyaphuma egcekeni omakhelwane babiza zonke iy'ngane ey'hlala emgaqweni bayibizele ey'ndlini. As if usengitshontsha ingane ngiyidayise. Indlela asho ngayo ku-social media uthi ngithatha iy'ngane ngiyayidayisa. Angisathembakele endaweni. Ngicela ayeke ukungibhala mawukuthi usafuna indoda yakhe enze ngandlela thizeni, ayeke ukungibhala, ayeke ukuncisha indoda ingane. Ngoba ingane akayinaki, uyahamba ayophuza ingane engayinakile. Ukuthi idlile ayidlile, uyahamba ayophuza yena. Wena indoda nisajola namanje? Indoda ngisajola nayo. Nengane uyayithanda? Nengane ngiyayithanda. Unayo wena ingane? Anginayo ingane. Yena unale kuphela ingane? Unale kuphela ingane. Izwe kahle sisi. Manje into yokuthanda ukuthi soyisho kuyena ukuthi ucela kuyeke ukubhala kuma-social network, akuyeke nje nokuthi aloku ekuphazamisa. Uthi nendoda abasathandani? Nawe uyamkholwa ukuthi nendoda abasathandani?
Angimkholwa ngoba usaqhubeka uyabhala. Ngokukhuluma kwakho mhlawumbe kungenzeka ukuthi usayinyonyobela indoda. Eh, Okay, hhayi ngizwa kahle-ke sisi. Hhayi ngizocela-ke basilandele abantu siye kuyena-ke simbheke usisi. Umuntu onjani kodwa uma simhlasela lapho ufika siphathe kanjani? hhayi yena uwumuntu odelelayo, uwumuntu odelelayo. Kungenzeka nje asithathe asibeke lapho. Hhayi kungenzeka aphendule Ngendlela ngendlela yawo. yakhe ngoba umuntu ongakwazi ukukhuluma. Mhlawumbe nikwi-age eyodwa ngokulingana mhlawumbe. Yes, kwi-age eyodwa. Hhayi, ngicabanga ukuthi ayikho inkinga sisi. Ngicela singene ngaphakathi-ke simbheke-ke usisi. Usize ukuthi mhlawumbe yena uzosiphatha kanjani kulolu daba lethu. Babukeli bami boMzansi Podcast, cabanga ukuthi nilizwile-ke udaba lasisi la kancane elibeka. So-ke sicele-ke ukuthi sibize yena-ke lo sisi esibhalelwe ngaye kuthiwa uma wengane. Sizwe yena ukuthi yena uzosithatha kanjani alibekephi lolu daba. Ngicela ningasuki ningilandele. Ngiyabonga. Njengoba ngithembisile-ke babukeli bami boMzansi Podcast, sesimlandile-ke usisi la. Sisi sawubona. Sawubona. Yebo, sisi igama nguMzwandile mina kwaMsani, ngiqhamuka ngaphansi koMzansi Podcast. Njengoba usibona la, uyamazi usisi le engimnaye? Yebo ngiyamazi. Oh, kona umazi kanjani nje? Umnakwethu kade kwaku-friend kodwa sekumnakwethu. U-friend become nax. Yebo. Okay. Unodaba la akhala ngalo usisi lana Nkosi yami. Uthi Nkosi yami uyacela ukuthi ucela ulizwe lolu daba akhala ngayo. Ngicela simnike ithuba bandla alibeke udaba lakhe. Anginankinga. Yebo. Sisendla. Yebo. Sesifike kuyena usisi usewubeka. Ngolindi. Sesifike kuyena usisilindi la. Ake sizwe ukuthi yini othanda ukuyitshela usisilindi. Indaba yami imi kanje Lindi. Kuke kwanendaba yokuthi ngike ngahamba ngacela ingane kuwena, ngahamba nengane ngoba ngenzela ukukhipha ingane ngijabulisa ingane. Uma ngihamba nengane ngiyikhipha ingane, mase sithi siyafika egalera ngigcine iphakathi e-ice ring idlala nezinye iy'ngane. Ngibhekele ngikhulume nefoni mase ngithi ngiyabheka ingane ayisekho. Iphume nezinye iy'ngane. Mase ngiyi-check-e ingane angiyitholi ndawo. Mase ngiyahamba ngiyorephotha ama-security-ni. Ama-security angibhekele ingane. Kune-security eliphezulu e-parking. Mase i-security libone ingane ingena emotweni yekwerekwere. Ibone ukuthi iyona le ngane efunwayo. Ithatha ingane mase ibuyisela kumina. Mese-ke ngikade ngifonele wena ngafonela nobaba wengane. Mengikade nginifonelile noba u-2 nobaba wengane, nginitshene-ke sengiyitholile ingane ukuthi no, ingane sengiyitholile i-right. Ngibuye-ke nengane sekuyaba usuyangibhala ku-social media as if ngithatha ingane yakho ngahamba ngoyidayisa. Abomakhelwane abasangithembi ney'ngane zabo. Uma ngabe iy'ngane beyifike egcekeni ifike idlale. Kodwa emva kokuthi nje ungibhale ku-social media ungifake kuphi nakuphi nakuphi, ingane ayisadlali egcekeni. Omakhelwane sebeyasaba ngey'ngane zabo as if ngidayisa iy'ngane. Nami impela ngeke ngingasabi sisi ngoba uyalazi udaba lami nawe ukuthi saqala sawabangani angani. Emva lokho ngase ngithi hayi sengiyazi ukuthi uthandana nomuntu wami futhi kwayena-ke wamuntu leyo vele-ke saxabana sehlukana. Sethandana nawe-ke futhi-ke mina kodwa uyazi ukuthi ngumngani wakho. Emva lokho ngeke ngize ngithi ngithandana nomuntu wami mase nginikeza ingane, nginikeza umuntu wami ingane anikeze wena. Yingakho ngihlezi ngikuphosta kuma-social media. Le nto leyo iyangicika kakhulu. Ima-ke sisi ngicela ukubuza, esakho isikhwele wena usilwa ngengane. Ingane ayingene endabeni yakho nobaba wengane. Uma ukuthi wena ufuna ukubuyela kwabo wengane, musa ukulwa ngengane. Ubaba wengane uyayidinga ingane ekugcineni. Vele edinga ingane angiphiki kodwa nje nami ngiyamdinga nje kusawubaba wengane yami. Umdinga kanjani uhlule ukunakekela ingane yakhe? Ayikho leyo nto, mina ingane ngiyayinakekela. Uyahamba uyophuza ushiye ingane ingadlile. Ngeke ngingaphuzi-ke kodwa ngikoze ukuphuza ngenxa yokuthi ngizele ngeke ngaphuzi. Uyazi naye wangishalaza ukuthi ngiyaphuza ngize ngimzalele. Into ehamba phambili utshwala kunengane. Kodwa ingane ihlezi i-right, efica i-right medinga. Okay-ke okwami ukuthi mina uzungifake ku-social media kungene kanjani? Nginyanyiswa ukuthi uma nginikeze yena ingane athathe ayinikeze wena ingane yami. Kanti vele angifuni ukuthi ingane yami ibe kuwena. Ingane emi kumina ngiyiphathisa kwamama nje. Wena usathandana nobaba wengane? Cha, ngisathandani naye. Yingakho ngivele ngishawe isikhathi sokuthi ngivele ngimposte ingane yami ukuthi inikeze yena. Zidle. Yaluza udaba la mama la. Mama angikakuzwa mina ngokwami ukuthi yini oyibanga nalo sisi lana. Uthi usisi ucela uhlukane nokuthi umphoste. Ukuzwile lokho? Ngizwile lokho.
wena uthi ngeke ukwazi ukuyeka lokho Ngeke ngoba ngikwazi ukuyeka lokho ngoba usanobaba wengane yami. Yabo mhla waye kubaba wengane yami-ke ngizoyeka ukumposta. Ngoba phela vele yabo njengoba engafuni ukubuyela kumina ubaba wengane, uyena umvimbili. Ukuba-ke ubaba wengane ngabe adabuya kumina. Zinhle. Okubuhlungu ukuthi naye lo baba wengane akasangithembi enganeni yakhe. Ingane ayisezendlini. Uthi uma efuna ukubona ingane uzoyithatha ahambe ayolala nayo ehhotela uma isiyabuya ngakusasa. Engasabuyi nengane. Enye into uthi uma ukuthi ufuna ukuthi ahambe ayodla out, uzothatha ingane ahambe ayodla out. Mina ngisayithola i-girlfriend allowance ebekade ngiyithola. Since kwenzeke leyo nto ukuthi angibhale ku-social media. Maka indoda-ke vele ngeke izikuthembe sisangane uyakwazi lokho. Njengoba wayelahla ingane. Vele yaduka-ke vele iphutha lenza kodwa iphutha lingenzeka enganeni. Iphutha liyenzeka noma ikuba. Hayi kodwa ngeke uzukwazi ukuthi ungangitshela ukuthi ukhohlwe ukuthi ingane uhamba nengane. Usukhohliwe. Ingane yami nje kahle kahle shothi vele wawufuna ukuthi uhambe uyidayisa nalo zayizayidlela. Ukukhohlwa into engayikhohlwanga ngaphenduka ngi-answer ifoni ngikhuluma nefoni. Hhayi ukuthi ngakhohlwa ingane. Mase ngithi ngiyabheka ingane ayisekho. Iphutha liyenzeka noma ikuba. Nawe kungamemeza umakhelwane la athi ulimele noma kwenzakalani. Uphume uhambe kumakhelwane uthi uyabuya ingane ayisekho endlini. Iphutha lingenzeka noma ikuba. Hayi mina ngazi. Sisi, iqale lento nabangani angithi. Bekumngani wakho. Kwasuka lapho wasekuthathela indoda. Busathandana noma wengane imthatha. Saqale saxabana baba wengane. Lo ngimtshela-ke ukuthi hayibo uyazi mngani sewenza kanje noSibanibani. Uxoxela yena. Ngitshela yena nje. Wathola yini imbobo ukuthi angene ngale. Waphucuka-ke yena uhambe. Usezokhala namhlanje ukhalela ukuthi manje akufonelwa abantu bazosizwa wena usumbhala kabi. Ebeyazi indaba. Ya kodwa noma kuthiwa ngenzika indima yokuthi ngibe uma wengane enganeni. Okusala ingane bayafica iclean, isuthi, i-right, iphila nje. Wena ubaba wengane awunankinga naye. Anisathandani kodwa naye. Asisathandani kodwa nje ngisamthanda. Uthi nje niyathandana. Mina ngisamthanda, sithandana. Anithandani. Sis, lokho ukuthi wena uthi bayathandana yini okwenza ukuthi wena basathandana? Uyamfonela ebusuku meke wezwa ifoni, meke wezwa ifoni i-answer yimina noma ngikhuluma eduze kwakhe ayicima ifoni. Meke wezwa ngingekho eduze kwakhe baxoxe. Aphinde futhi uyamfonela ubaba wengane. Ayisho ezinye-ke ikhawushani ngoba hayi mina. Uthi uyamfonela ubaba umntwana. Lutho. Awumfoneli ubaba umntwana wakho. Angimfoneli. Awumfoneli. Uyena phone nami engabe edinga ingane esuzolanda ingane ngoba uzamsendela ama-notes akhe ngizothi ngicela uthathe ifoni o-check. Uthi nje uyamfonela sisi. Hayi angimfoneli. Uyamfonela futhi amfoneli ngemisikole yodwa meke wezwa ngikhuluma uyayidrop. Yini ndabona azalinde phakathi nobusuku ngilale mase phinde yafona. Ukutshengisa kona ukuthi hayi usamdinga. Ngoba naye asakhuluma endlini since elibele ngibona ku social media engibona phe ngibona akasakhuluma endlini sekumuntu omubi endlini akukhulunywa umuntu akukhuluma umuntu endlini waphinda futhi walahla nengane konke nje kwavele kwambondelana plus nomakhelwane bayakhuluma mabekhuluma ngeke bakhulume kumina bazokhuluma kuyena ukuthi ungavuma kanjani ukuthi umuntu wesifazana omunye athathe ingane yakhe ahamba ayilahla uma wayengakaza ayilahla shuthi vele nawe awuyithandi lengane ingakho esenza kanje ne girlfriend la wenza iyaphela inyanga ngatholanga amandla ngoba izingathi sithathwa ngala uma wengane akwazi-ke lokho akushoyo mina ngoba ingane uma ilandile ingane vele iba no-plastic uma ingabe ilandiwe vele fanele akwenze ingane yakho kodwa-ke mina ukuthi ngiyamfonela into engekho-ke leyo ungakufela lokho ukuthi awumfoneli akamfoneli umsendela kanjani pho iy'thombe engagqokile umsendela kanjani iy'thombe engagqokile angaze ngimsende asho ukuthi akwazi nokuphetha nefoni endoda yakhe ngingazeke ngize ngenze ku-WhatsApp usuke wenza njani noma kusuke kungasizona ezakhe zabangani bakho uyamfica ku-WhatsApp ngiyayifica ku-WhatsApp ngibone ukuthi uyena ngimbone nasebusweni uyisenda kanjani lezo zinto mengase kuthiwa ngayithatha zona mengase kuthiwa ngathatha zona lezo y'thombe ngayifaka ku-social media kubonakala umzimba wakhe ngabe kunjani kuyena phela kubuya kanjani angizazi-ke lezo y'thombe kodwa-ke nje ngabe icala elikhulu ngempela ayenziwe yena kodwa uyakwazi ukuthi angifake ku-social media athi ngilahle ingane yakhe zifo omakhelwane sebesaba ngisho ukhipha iy'ngane zabo ngobani nangu mina ngizotshontsha iy'ngane zabo nginikeza amakwerekwere indlela achaza ngayo uthi mina ngidayisa iy'ngane zabantu yona indoda ithini kule simo masikunje indoda ayikhulumi iyayithulela angazi noma isesayidini lakhe lokuthi yena u-right methi mina ngitshontshe ingane noma mina u-right yona manje ayibonakali ukuthi ngakubani kulolu daba ayibonakali nje ukuthi ngakubani ngoba ngisho ngikhuluma endlini iyathula ingiphendula
Kodwa engathi uphansi nje mama ngikubuka nje mina. Angiphansi ukuthi nje kuphela ukubhedelwa akafe ngakufuni nje. Subhedelwe kakhulu. Kakhulu. So kwesibili umuntu lo ngimdlelo. Hayibo. Udlelo uyena lo. Akuyena nje omunye umngane wami. Semuntu wenza into efanayo. Efanayo. Waye ungabona ukuthi shuthi inkinga ikweni? Hayibo kanjani? Bakushiya kanjani khona? Ngisho sengizala oqala vele ngangena inkinga naye ngikuthi ngoba vele ke nami Awuyibuzi ngani ukuthi bakushiya kanjani? Lo wesibili ngilo ngimlelayo ukuthi ngeke phela shuthi ngeke. Sengizele ngeke ngizongikwazi ukuze kwenzeke lokho. Cha, shuthi vele khona lento ongayenzi kubona. Bakushiya kanjani ukhona? Hayi ngeke. Akazi umuntu akushiya ukhona. Ukushiya ngoba shuthi khona into engazwakali. Shuthi nazi inkinga lezi evidence zibe khona inkinga zifika nani bangani. Zifika nani ngoba phela mangihlele ekhaya ngeke kuze kufike uthi kuyesinto yami sisana nosibani bani ngeke kuzwizwe leyo nto. Inkinga ngihlala nabangani too much. Wathatha indoda kwaphela ubungani beni. Kwaphela umngani. Hayi ngathi wayezele yona nje impela indoda. Nasenizwala isikhathi singakanani kanti? Awu mhlawumbe 3 years. Ubusiside leso sikhathi. Yana sesikoleni sisuka nje ucelana yonke. Sasuka ndawonye nasesikoleni. Sha ingozi engeqwantwayo. Hawu angibenza igothe ke. Kodwa shuthi vele khona into abangayizwa kuwena. Abayizwayo ukuthini? Ingakho sikuthathela. Wena vuma lokho ukuthi hayi. Ngihlula yini ke nivusele olweni utaku. Cha inkinga kuwena. Indoda uyalungisa nje ngasasa noma yena uthi inkinga kuwena. Inkinga kuwena. Inkinga lokwakho nawe. Inkinga kuwena nakuwena. Kumele uthole nje okwakho. Nakuwena lokho ukhetha. Uzomyeka manje. Mase emva lokho uthole omunye. Uzophinda umgili. Sesikhulisana ke la mntaka mase sesikhulisana ke manje sesithi sesifuna ukuthi manje sithole nesolution ke ukuthi ngalunga kanjani lenkinga yethu. Usisi lo ukhala ngokuthi ucela uhlukane naye angithi. Lento yokumphosta umenza yonke lezo zinto uthi ucela uhlukane nalikude. Okwendoda ngicabanga ukuthi ayi lokwendoda avela ngithi indoda usathandana. Vela ngisazokula kodwa ngavela sisathandana. Anisathandana. Kodwa mina ngisamthanda. Sisi engathi uyasola usisi ukuthi engathi usajola nendoda yakhe ngempela usajola nayo indoda. Vele ngisajola naye babengane yami phela vele. Okusuthi anikaze nihlukane. Asikazi sahlukana sahlukaniso yena. Nako ke khulu. Uyamuzwa ke sisuthi ngathi usajola ne. Angimsoli mathi usajola naye ngoba ensukwini phela njengoba ngisho ukuthi uke wamfonela kanti last week ubehambile wahamba wathi usawelala out. Usuke seze kumina ke. Usuke seze kumina lokho kumele ukwazi lokho ukuthi wena uyohlezi nje uthatha. Phela kumele uhlezi wazi ukuthi wena uyohlezi uthatha kuphela. Phela wena owami ubaba engane uzobuyela kumina khohla nje ntombazane ngiyakutshela. Sikuphi isidingo sokuthi uthi wena uzobona ukuthi uzoba njani yakenza uzobona uzoba njani. Sikuphi isidingo sokuthi imani imani uzobuyela la kumina uzosala kanje uzifakile zengane yami ngiyibona ke le ngane yami leyo okusalayo uyifaka uyi-afford. Mina noma ngangayi-afford okusalayo noma ngangayi-afforda kodwa indoda igcina la uzobona. Noma ingalala lapho izobona eyami ngiyakutshela iyabuya endlini noma ungenzani ini indoda yami izobuyela kumina sisi. Usuyayithola ke bhuti intade ngisho ukuthi usaqhubeka naye usendela amanuthi kodwa uyaphika ukuthi akamsendela amanuthi kodwa phela bese ngenzela wena nje ubani isifisi wakho nisathandana ivele ngisamsendela yena. Yebo uhlukane baba umntanakho ubabengane yami sikadla amantombazane phela. Noma ngabe ungambona yabona njengoba umbalose kanje imali endoda yami imali engane yami yonke lo mali futhi abize enganeni yami sizodlala lo sengizodlala yena. Ngeke ingoba uyithola awuyanelisi ingakho wena ubona ngane nje uzuqabe ngisho uqaba khona izoza kwena nje thina sisebenzisi ke lezo zinto mana igcina kuba imali igcina nengane kodwa kusala yayi lutho wena ungabedala ufone ukuthi udla amadoda abantu yonke efonelayo leyo noma ungalala uzobona ke okusalayo uzobona okusalayo uzobona nakakumombe sobona izogcina ngokulala nawe ngeke imali uzobona sibonga umaye kethuneni ngiyakutshela emva kweminyaka emingaki ungayithola imali usubona ukuthi uzoyithola endoda yami
Indoda yami, indoda yami kodwa indoda yami uzobona ukuthi Nguwena nje ngabe sengivele ngathela igazi phansi ngoba vele awusoze wayithola imali. imali ngizoyinuka olidliso bezinto ezimnandi imali endoda yami. Wavele wabona ukuthi lezi zinto ezimnandi engifanele wena ngani ngoba phela lokho lo mhambayo. Angani vele sakuwena wayithengele wena Yini yona? Size sambe siyophuza nje. Kwakwenze njani? Loba yehlezi iphuza kwakuphuza imali yaba. Indoda yami. yakho. Isuke ikhona indoda yami. Ungangitsheli ngokhipha u200 uthi imali leyo. Imali endoda yami kodwa kusalayo. Umuhle unje imali yengane yami efazithole ingane yami. Awuyitholanga nje wena? Ingane yami kodwa kusala imali endliwa. Iyondliwa. Yebo noma ingondli kodwa wena ufuna ukuphatha phakathi kwababa ingane yami nengane yami ngeke ukubone lokho. Cha. Lokho ngeke uzukubona. Kunento ekumele understand. Bafowethu, cabanga ukuthi lento ngeke siyithole i-solution sesimangapha imangapha sesi. Cha uthi inkinga ikhona lana bafowethu. Ahlukane kuphela namadoda abantu uzoba right inkinga. Hayi sisi ebesithi sizokulungisa la engathi akwenzeki. Ngizocela ukuthi silokhuzeni bafowethu. Simdedele usisi. Wena sisi ngicela ukudedele bandla ukhululeke sisale nawe sisi sikhulume naye ngoba Hayi inkinga mafuthi mase usayithole lapha endabuye eze kumina uzongifica la ekhaya lami. Hayi Zinhle. Ngeke mntakamanga ngathi kunakele kakhulu lana. Hayi nami angazi ukuthi ngingathini kodwa uyabona nawe sisi ukuthi into engeke izilungele. Into engizilungele futhi nje into yamantombazane phakathi kwenu nobabili ngicela ukuthi ayikho indlela engathi silungisa ngayo le. And ayikho ngoba uyambona ethulela isikhwele sendoda ingane nje ayinankinga nengane. Ingane ngabiyeza. Ufuna indoda la engakhona ingakho idonsa ngengane. Yazi sisi ngigcina ngingasayikhulumi nalento ebesithi ubuthe ecelele yona uhlambe adedele nengane izohlala nani. Ngiyabona ukuthi ngeke ngisayiqala le nkulumo bethi ngizoyiqala la mina. Andibunge kusayikhuluma. Ngisayiqala kule nkulumo le ukuthi ngizoyiqala lana ngoba vele inkulumo Nasekuqaleni bengikuchazelile ukuthi ungalindela noma yini kule ntombazane ngendlela ekuhlaza ngayo. Uthe uyafika la. Uyaphuza ashiye ingane ahamba ayophuza. Ingakho bese nifuna ukuyithatha. Ngoba vele ayinakekeli. Sesikhona isitori ngixoxele sona eceleni lapha lesokuthi ingane ngathi akuyasha. Akaze nje aze ayinaki ingane akayinaki. Kodwa akafuni incane eshiswa yini. Uthi iyadonsa iketela ngaze wayeye kuphi kodwa ingane emisichaza ithi yaye ngekho yophuza. Ingakho yena usho esinye isitori. Ingakho mina sesingithathe ngasukumela isitori sakho ngoba ngibonile la ukuthi nalendlela ingane ehleli ngayo engathi ayihleli kahle lapha. Ayihleli. Kodwa angikwazanga ukuthi ngisaleze ngithi ngiwasho wonke amaphuzu besithi size ngawo ngoba inhloso wena bekuthi ngithi uzoxolisa kuyena uzocela ukuthi cela yeke lento yakhe ukuthi akubhale kephi. Bese uyaxolisa nokulahleka kwengane. Bese siyamcela futhi ingane ukuthi angakunika ngoba umuntu ohlala yedwa izohlala nawe kodwa zange sisakwenza lokho sisi. Ngoba sifike sayificela omunye umuntu nje ongayekho esimeni sokuthi khona into esingamcela yona njengale. Kodwa ke sisi usungathini ke wena Nkosi yami kumzansi podcast ngokuthi sifike la sithi sizozama ukulungisela inkinga noma singathi sithi ayilunganga ungathini nje ukuyibongela. Ngiyabonga kakhulu ngoba ingisizile wakwazi ukukhuluma konke okusenhlizweni ngayazi ukuthi kahle kahle inkinga yakhe ikuphi ayikho ekutheni angafuni ukusinikeza ingane inkinga yakhe isekutheni ufuna ubabwayo manje ingakho ebambe ingane. Ngizigcine sengilitholile iqiniso ngiyabonga kakhulu ningisizile yize isinqumo sigcine singaphumanga sokuthi uzoyeka ukungibhala nengane uzosinika. Kodwa ningisizile ekutheni ngize ngithole iqiniso ukuthi kahle kahle vele inkinga ikuphi la. Ngiyabonga. Hayi siyabonga kakhulu sisi. Ayikho inkinga. Babukeli bami bomzansi podcast. Ngicabanga ukuthi nizwile-ke udaba la sisi la noma ngingabanga ke nazo Nkosi yami isixazululo ngoba angikho happy ngempela akukho kwenzekile nobe ngikuthunywa ukuthi ngizokusho la ekhaya ngathi angikushongo. Babukeli kunenkulumo la engithanda ukuthi ngicela ukuyidlulisa kubabukeli bomzansi podcast lena ke isuka ngaphakathi kumina sithandwa zami enhlizweni la ngicela ukusizakala la njengoba nginey'ngizo mangisho igama lami ngithi ngumzwandile ngwamsani. Isibongo kwaMdletshe umsindazi uNgomane kodwa ngokwazi kwami kuthiwa isemdletsheni eMtuba. Ubaba noma ngingamazi igama lakhe kodwa wayehlala eNtuzuma.
eNtuzuma wayenemixhaso ebizwa ngoMdletshe. Ngizocela bandla onolwazi lapho angithinte eceleni, le namba yami ngizoyishiya la. Ngicela umuntu angafoni, umuntu odlalayo ngoba la angidlali, ngikhuluma serious. Ngiyacela bandla onolwazi kwakuMdletshe, umsindazi wanemqasho eMtuba, wamthola kuBusisiwe Elizabeth Msane. Ngiyabonga, yasemasaneni nithi khumo.